One day. Umama wami anithume kumalume wami uJaft. Samkero, ngicela uthathe nayo i-50 rand uyonika uJaft. Ngimuza athi akanayo imali ye5. Okay mama, nizoyenza lento le ontshela yona. Nisazihambela endleleni. Nizwe kukhala inkwere. Niyenze ngathi aniva nichubeke nizihambele. Iphinde ikhare futhi inkwere. Nibheke emuva nibone umuntu wakusheshisa ezakini. Ntwana yami kambani uGrand? Ya, ngiyaphilisa kahle nguwe umuntu rowanshayela inkwere. Ya, yimi ntwana bheka ngikuphatheleni mfana. iSamsung S24 Ultra. Uyadlala wena. Uniphathele or wayithengisa? Hayi ndoda ngiyayithengisa. Futhi lesi seyisha igijima nge150 ntwana yami. Musi mina i150 anginayo. Wena kanuvete emalini lapho kuwe ngikusete fast. Hayi mina anginayo imali. Mara nibone ukuthi le phone yihle and ishiphile. Ngithi kungcono ngimnikele 50 rand yakamarume Jafta ye5. Hayi mina buti imali enginayo i50 rand kuphela. Mara wena musi sekufana nokuthi ngiyakufa le phone mara kuna scam nje yamilete le 50. Ngivele ngimnikele 50 rand anginike le phone. Ngivele ngithathe le phone ngifishe phansi kwekhwapha ngibuyele endlini. Hawu Samkero washeshe wabuya somnikele umarume Jafta le mali. Imali yani manje? Imali ye5 yangimnikele umarume Jafta uthi uyazibongela. Okay. Nivele ningene ekamereni nihlale phansi nikhiphe le phone. Ayi yabona umuntu kusho ukuthi waba nenhlanhla. Ngithole ifone nge50 rand. Kungcono nisale nidandora ama-game. Nisadlala ama-game kuvele kukokwade umuntu emnyango. Umama avele avule umnyango. Sawubona mama, unjani? Besacela lo mfana lo ohlala la. Ivele nikhokove nirarere emirini ukuthi bathini. Uthenge ifone eshontshiwe nangu lo dodo mthengisele le phone. Mara bra wami nami songidonsa kabuhlungu ngamawashi. Mara uSamkero angayenza njani into yakufana naleyo? Awuthi ngimbize. Nivele nicindezele umnyango ukuthi umama angakhona ukungena. Samkero vula la emnyango. Hayi emnyango kuvulekile ngena phakathi. Akuvuleki Samkero la man. I wonder why kungavuleki yazi. Ucinile ihendlile idry yodwa umnyango awuvuleki. Kusho ukuthi kumele siyichinje le hendlile ngoba yakudara mhlambe seyirusile. Samkero vula umnyango man. Nivele niphelelwe mandla umnyango uvele uvuleke. Samkero letha le phone oyithengiwe ngoba bathi tshontshiwe. Nivele nibone ukuthi kuphika angeke kunisize ngalutho. Kungcono nikhiphe le phone. Nayi mama. Nje le phone uyithenge ngamarini wena Samkero? Nge50 rand mama. Samkero maroke wayibona ifoni ye50 rand wena. 50 rand. Angisho vele bese specialini.